Nginibingelele-ke nginamukele kwi-Real TV 1 Stories. Igama lami uNelo, phinde ngabuya bafethu ishoyini eniyithanda kakhulu ama-Real Stories. Lo daba-ke niyalwazi lukhuluma ngosisi obenenkinga yabhuti wakhe, ngingathi ubhuti wakhe, angithi ubhuti owumkhwenyana kuyena okhipha amalobolo. Kodwa manje bathandana esayitshitshi esayintombi nto. Ziningi izinto angazenzi. Usisi uyacomplaina, abangani bamxoxelile ukuthi hayibo thina basenza izinto ezinje abantu bethu, wena waye kungenzeki kuwena. Ugcina usisi ke useya kamakhelwane, useya eceleni, wenza izinto uya-enjoy, kodwa cha ushawa nembeza ukuthi no, ngiyafisa lento leyenzakalayo yenziwe umnyeni wami. Real TV 1 Stories, ngicela ningilekelele. Nansi into efuna uyenza njengamanje. Kune link yokuqala ku description yale video le. Iphaza lo link leyo ujoyine i-account, ucreate i-account yakho no EasyBet. Uwazi ukuthi uyibhejele, EasyBet usponsalisha le video le ukuthi cha sayithanda le channel lena abantu ababheje. Njengamanje kunama voucher awu2. Ushuthi link number 2 and link number 3. Ama voucher lawo. Uciphaze leyo lapho. Uma no EasyBet usebenzise i-promo code uLove50 uzothola i-voucher yakho nje for free. Not leyo uzoyithola ukuthi uya creator. Leyo uyayithola nje ngiyakunika nje i-voucher. Ake ngiye kusisi-ke sikhulume naye simuze ukuthi lento asicela yona usayifuna yini. Sisi wami ngikubingelele ngikwamukele kwi-Real TV 1 Stories. Ngibingelele, sawubona njani? Ngiyaphila kakhulu, ngiyabonga ukuthi ungibuze ukuthi nginjani. Liyashisa iweather lana kwelikaBanana. Wasicela ukuthi sikusize. Sawenza ama-arrangements usuke namhlanje ngifuna ukwazi ukuthi lokho wacela ukuthi sikwenzele kona usakufuna manje noma cha uthi ayuyakhansela manje. No, ngiyabonga kakhulu Shem ukuthi nikwenzile ukuthembeka kumina, yazi nabuyela kumina ezingangicelela ukuthi ningisize ngodaba lami engangilibekile eqaleni lokuthi nginenkinga umkhwena wami akakunelisi, so sengifila guilty about lokho engikwenzayo eceleni. So ngiyabonga kakhulu ukuthi nibuyile kumina and soqhubeka nokuthi sithole ukuthi ngisizakala kanjani. And ukhumbuleke wasicela futhi wathi singamtsheli ukuthi wena uphinde waphuma eceleni waya kamakhelwane. Yes, ngiyafisa kakhulu ukuthi singamazisi lokho because ngicabanga ukuthi mayingasazi lokho ngabe sekuphela kokubambisana kwethu. Kanti awufuni nokuphela. Yes, akunaso isifiso sokuthi kuphele, ingakho sengize ngacela nina ukuthi ningisize because sengizamile ukukhuluma naye but mina akangizwanga. Hopefully yena uzokhona ukunizwa. Okay, hayi kufanele sizwe sekuyoba ukuthi decision ayithatha ithini kena. Abantu comment section ivideo yokuqala ama comment besho lokho nalokho. Mhlawumbe ngathini uPaula wakho ngama comment if wafundile? Ukuphawula kami ngeke ngize ngiphawule kakhulu ngama comments but amaningi ngiwabonile amanye angiwabonanga, but engwanothise kakhulu ukuthi khona abantu abasesimene esifana nalese engikusona njengamanje. So benginesifiso sokuthi nabo if they are going through to that situation abavele ubala ukuze bezokwazi ukuthi bethole isolution besizakale labasizakala khona. Phezulu kwalokho khona amanye ama-comments engiyangawabona ethi ufebe nani. Okay, ngiyakunderstand ukuthi siyabantu ngeke size siyithathe izimo zabanye abantu ngendlela efanayo. So into yami ithi yena mina lokho engikwenzile nami bekuyisimo ebengikusona ngaleso sikhathi. So ngeke uze umkhulumele umuntu esimeni akusona nesimo sibukela lapha yakude nawe until leso simo bekusona. And abantu besilisa ngiyababonga labathi ukhothwani ukwazi lapho ukhothwa. Angithi uchazile evidweni ukuthi abangani bakho bayaxoxela nawe usufuna uku-experience. Yes, ngichazile leyo last time ukuthi I have friends abanye ngakhula nabo nje from my childhood stage, abanye sebeshadile njengami, abanye kabakashadi. So ngayichaza leyo ukuthi as abafazi siyaxoxa njengoba namadoda nje sazi ukuthi axoxa ngayo yonke into ayeyenze nafisa ukuthi ayenze. Amanye achathekelana ukuthi ukuze umuzwa wakho ugcinwe indlela eright kumele wenze kanje. So nathi njengabantu besifazane siyakhuluma lokho ukuthi no, ukuze kuzogcina ku right kumele wenze kanje, ukuze ube right ungeke uze ube nale yanto okufisa ukuphumela ngaphandle. Khuluma nomuntu wakho wenze nayo yonke into naye ukuze uzoneliseka ngaye. Okay, cha siswami ngiyajabula ukuthi usafuna siqhubeke njengamanje. Ngizoya kumuntu wakho la ngimfihle khona sikhulume naye bese ngibuya ngiphinde kuze kuwena bese nahlangana ke ku segment number 3. Njengamanje ake ngithi shwi ezitolo bese siyabuya sisiphethe ubhuti.
Sengiphinde ngabuya ke after i-break ngathemba etolo nithenge kahle naphuza umo drink na relaxa ni ready for the segment le lapho khona ngizohlangana nobhuti ake ngivele ngisondele nje ngalo ngimosha isikhathi. Bhuti wami uyaphila? Hayi sikhona bhuti kunjani kuba? No, kuyaphileka kakhulu kumina. Ngiyajabula mfethu ukuthi mengabe sikushayela ukwazi ukuthi usondele noma ungazi kuphatheleni kodwa ke sicelile sathi cha indaba ingomama wasekhaya. Bengisaxwayile nami ukuthi kungani ngifele ngibizwa nje yabona. Kodwa ngiyezwa ke uthini nomfazi? Uthini man? Ubhala uthini? No, umfazi ujabule kakhulu uyafisa nje ukushare something nawe. Mhlambe mina ngifisa ukubuza nje wena. Uma ucabanga yini le nkosikazi afuna ukuyikhuluma nawe phambi kwamakhamera nje? Phela nami ngisathuswa ikhona ukuthi mhlawumbe ngabe yini umfazi le angazange bezele zona la phambi kwabantu engazi nabantu angangizwanisisi kahle nabantu kodwa ngingako ngilinde nini ukuthi ngizwe ukuthi uthini lo mfazi lo. No, ayikho inkinga njengamanje sizohamba sekuyena but ngifuna ukwazi kuwena umama wasekhaya ukuphethe kanjani ekhaya? Hayi cha kumnandi nje izinto zinhle. Angiyiboni inkinga. Ngeke ngisho ukuthi khona inkinga. Angijona le ndoda yami exoxe indaba zayo emsini noma ekuphi kumnandi ekhaya ngasho kanjalo. Okay. Umama mhlambe nje singithatha ama tips amanye ambalwa. Uyamthengela nje imbali? Imbali. Hayi angikwenzi lokho bafu. Yini uhambisana nawe? Siqale la Mhlonishwa. Mina ngiyinsizwa yasemakhaya yabona. Le imbali into engigcina ngokuyibuka nje mebeyenza laba abamhlophe. Akaze kufike la ukuthi ngikwenze nami kodwa mhlawumbe singabona iqhubekeni kwesikhathi bengakaze kodwa ngikwenze angisho kanjalo. Okay. Umama mombona intombi ziningi. Yini le yathi cha nangu engimfunayo? Hey bhuti umfazi lo yaboya. Yabo njoba nawe kade umbona nje uyabona intombi igcwele nje iphelele. Uyambona umfazi ayibona le nto. Ngamkhetha nje intombi eziningi impela ziphelele. Ngibona ukuthi nange ngingafusa naye komuzi. Ngiyajabula ukuthi namhlanje ngihleli nomuntu osenomuzi wakhe osenomuzi awakhile for ubaba wakhe ngoba thina abaZulu uma wakho umuzi wena usuwakhela ubaba wakho naye wayakhela umkhulu wakho. Nami ngifuna ukuthatha ama tips la kuwena. Ngiye ngizwe kuthiwa ungabe unonkosikazi uye uba naso isincane kazana eceleni ngabe lokho mhlambe into enzakalayo nje. Hayi bafo kona baye basho kanjalo ukuthi mina Mhlonishwa ngikhuliswa amakhehla yabona shothi la ngiphuma khona ekhaya ngadodiswa amakhehla lo kwesincananazana noma bebekukhuluma kodwa lawa ngikhulisa amakhehla athi umfazi mase umkhethile nje kufanele uvuse umuzi okuyincananazana lo akunasikhathi seyincananazana bafo. Okay, no, siyajabula kakhulu ngesikhathi sakho. Ngizokuthatha ke manje siye kuyena umakoti siye kuyena umakoti wakho ngiyabona uzuready nje ngifuna umuzi uthini lo mfazi kodwa ke asithembe into enhle phela ngoba mengibiza phambili kweni bahlonishwa nami ngiyabuya ithemba mhlawumbe khona okuhle mhlawumbe afuna ukungisurprise ngako into ezikanjalo yena ngoba siyathandana nje futhi kumyabo manje lesigqoko lesi ngiyasihalela usifuna lesigqoko lesi. Lesigqoko inkabi yami lesigqoko awunyoba ngisho ngakhuliswa amakhehla manje ayengifaka ke ingojeni yabona engidodise ezitolo lezi zamadoda kodwa ke nawe ungakhathazeki mhlawumbe masiqeda la singakukhombisa lapha ezitolo lezo nalezo yabona ngikufake nawe uyitholele sakho nje. Okay. Sesiyavala ke manje siyahamba ke siya kumakoti ubaba ambiza ngomfazi. Khombisa ngempela ukukhulu kakhulu namakhehla. Amakhehla ke yiplenduka kunika yona ukuthi umfazi uzumnabise nje uyisebenzise. Yiplenduka yakho ngisebenzisa. Hey baba hey amakhehla ukuthi kuya kushiyane yabona
khona ngoba ngeke ngibala iy'ndawo mhlawumbe ngingabala eceleni mase siqedile ukwenza la kule inkolombela zamakhamera eceleni ngabe sengikuchazela kahle iy'ndawo lezo nalezo kodwa-ke kuzona zikhona iy'ndawo amakhehla nami la engikhombisa khona ukuthi hhayi umfazi impela uma ufuna impela abambelele angasuki nazi iy'ndawo ekufanele uzenze iy'ndawo Mshaye ngo-foreplay umromance. hey umromenze bafowethu noma-ke ngeke ngibeke lokhu kuromenza kodwa khona into ebalulekile inkonzo ya inkonzo. Hayi no ngikuzwa kahle kakhulu asangamoshi isikhathi sababukeli angithi nje siye ezitolo njengamanje sobuya sesihleli kamnandi ehlalweni sobukhosi bayo saphinde-ke sahlangana-ke after sibuya ezitolo ngiyathemba abantu bathenge kahle bahleli ba-ready namhlanje ngihleli nosisi wami ngapha bese ngihlele nensizwa la ekade ingitshela ngokudodiswa asiqale ngosisi sisi uyaphila Ngiyaphila njani? Ngiyaphila uthini nje uma ubona umuntu wakho engihleli naye duzo wakho Hey no ngihappy kakhulu ukumbona because ngibona ngazuthi it's a start of ukusolve inkinga enginayo njengamanje. Unenkinga efanele solve bhuti wami uyaphila Khona bhuti wami kunjani ko? Nokuyaphileka uzizwa kanjani ubona umama wasekhaya kodwa futhi manje ukhuluma ngeenkinga efanele solve Saxakile nje yabona bafokwe manje ngisaxakile uthi inkinga ziphi lezo wemfazi ngabe inkinga ziphi lezo Ngicabanga ukuthi uma uhlelo luqhubeka uzothola ukuthi inkinga yami yona yiphi. Ngicabanga ukuthi futhi uyayazi nawe ngoba ngeke ngazama ukuyikhuluma nawe ukuthi-ke asihambiselani imbono yethu iyaphambana. Okay ngeke ngize ngiye straight to the point usisi uzosiyela straight to the point but ngifuna uku-understanda ubaba indlela sokubiza ngayo ekhaya yona la ukubiza kanje manje ngizama uku-understanda mesekhaya nihleli No akusiyona indlela ajwayele ukungibiza ngayo ngiyacabanga ukuthi inkinga yokuthi akazi ukuthi uzokwenzani lesikhona njengamanje yebo. Okay usisi unenkinga ethinta ikamero unenkinga ethinta ikamero afisa ukukhuluma nawe usezamile ngokwakho kusho kodwa engazothi ipoint asukezama ukudlulisa kubaba alifiki kahle umuthi bafuna inkinga zasekameleni ukhuluma ngani awukhulume mfazi yini inkinga ziphi lezo zasekameleni awukhwakho umuntu akakhuluma into icaceke nje ngifuna umkhulu akakhulume inkinga ziphi lezo ngicabanga ukuthi ngangikade ngidlulisile kuba phansi bohlelo la ukuthi nginenkinga umkhwana wami akakwazi ukuthi anginelise embedeni ngazama ukuthi ngikhulume nayo leyo nkinga wangafuna ukungizwa so I tried ukukhuluma nabaseduzane nami engisondelene nabo abazali abangani bami then ngisagcina singayitholanga isolution ngaphinde ngabuyela kuyena ngazama ukukhuluma naye kwaze kwakhona engizama ukwenza but still wangangilalela wangafuna ukungizwa okusho ukuthi-ke ingakho ngigcine sengibhala i-email ngicela ukuthi bengisize kuleyo nkinga engekuyona ithinta ikamero izwani nje bheda umuntu yabo nje kube ziyaqala nje umuntu avela aphume esihlokweni iy'nkinga ithinta ikamero zihlangana futhi manje ukuthi ungibizela abantu ey'ntweni zethu ey'thinta ikamero ngabe ungangihloniphi yonke leyo nto ngoba phela ngithi senza kahle ekamereni awumtshana chaza ukhulume chaza iziphi lezo y'nkinga ukukhombisa ukuthi wenza kahle mhlawumbe ingabe ikona kuphi lokho okwenza ukuthi wenza kahle ngoba uvuka ekuseni nje ungishiye ungaze wenze lutho nje ungishaye ebhebekisi ukwenza kahle lokho cha phela kwamabhebekisi kuyenziwa umuntu umesuke ejahile phela emsebenzini kanjalo kodwa uyazi mangibuya uyazi bafolo uyazi bafo manje angiyena umuntu ojwayele ukukhuluma izinto zasekameleni ngasese akabona isihlangalaleni kodwa ngoba sesize sahlala uyazi mfazi uyazi into engikwenza zona Usho ukuthi njengamanje uyangivumela ukuthi ngikhulume ngoba uthi ngiyazi sho ucela uba futhi ngiyazi unginikeza isizathu sokuthi no uyangivumela ukuthi ngikhulume lungile khuluma usuze waqala vele khuluma batshene into engikwenza zona okay so baba wena mangabe sisekamerweni yini oyenzayo as romantic mina before senze sex mina nawe mhlawumbe iromantic lesizulu
ngina ngikhuluma ngokuthi yini oyenzayo engenza ukuthi mina ngibe ready for ukuthi senze sex mina nawe. Hey wemfazi uyazi mfazi ngihleli ngihleze ngikwebafu. Lento ngihleze ngimchazela umfazi lo. Uyayizwa le nto. Mina ngizenzi lezi zinto. Mina bafu amakhehla ngikhuliswa amakhehla ayazi lento. Ngeke ngisachaza okuningi. Kodwa umfazi mayekhuluma into ukuthi imali omenze into zabantu bokufika lezi yabona laba abamhlophe bona bathinta thina amaZulu asiyenzi lento yokulibele sithinta kakhulu engase singasheshe senze. Okusho ukuthi wena unankinga nokuthi mina ngizizwa kanjani noma sengikulungele yena ukuthi singenze sex mina na kumele ungibhudubeze njengathi uyangirape. Uzizwa kanjani kanje? Ngoba phela mawusuka uzovedana ulale nami nje ungazi uzungenzela ukuthi kufana nokuthi uyangirape mawenza kanjalo. Umfazi usangena inkosi impela. Ureshon wena uzizwa kanjani ngoba phela into ebalekile la isuke kufanele yenzeke ikhona ukuthi senze phela lento. Angithi kugcineni niputaputazana kugcineni nisuke nizogcina kuyona lento angithi. Lokho kuputaputazana ikona lokho kubalekile angithi. Kupotopotozwana kanje angithi isiphetho sisuke sizoyenza lento. Mina webafu mina ngiyikhothi lento yayizwa lento. Manje umama wekhaya into ahleze ngibelesela ngayo ukuthi ubaba ufuna yabona mase engiqala ngimthinta ukuthi manje akusengikhuluma izinto zami nje kodwa kulungileke. Ufuna wena bafu into esixabanisayo kahle yabona ngesikhathi ungibuza ukuthi inkinga sinazo yini kulungile sengiyakhumbula inkinga ikhona inkinga ikule ndaba yokuthi wena bafu ufuna ukukhothwa wena yakholela ekhotheni angiyenzi mina lento yokukhotha bafu uyayizwa le nto mina bafu njengoba ngisho ngikhuliswa amakhehla futhi nje induna la ngiqhamuka khona inkosi ngeke zivume lento ngumholi mina la ngiqhamuka khona uyayizwa le nto angiyenzi nje lento yokukhotha ngawo futhi lo mlomo ngishisa ngawo impepho lo mlomo ngikhuluma into ezibaleke kakhulu yena mayefuna ukukhotha athenga isimako lo somkhotha noma bodwe wenze njani. So manje kusho ukuthi wena unandaba nokuthi mina ngizizwa kanjani nokuthi yini engiyifisayo kusho ukuthi awunandaba nje nalokho okungishadelani phoma ukuthi awunandaba nami nokuthi ngifuna sivuse umuzi ngangikushadelana angithi wavuma ukuthi ngifuna sivuse umuzi mina nawe angithi manje mawuvusa umuzi pho uvusa kanjani uvusa ngokuthi ulale nomuntu ungamenza ngalutho iyona into ofuna ukuthi ngihlale ngibezelela lo 2 minutes oshawa uhlola uwenza njalo uma ubuya emsebenzini yona sakha abantwana la abantwana ngo2 minutes nkosi yami ukhanda abantwana ngama-noodles la owenzayo sakha abantwana la into uze ukuthi abantwana ama-noodles la oshaya uwenza izinto ezibaleke kakhulu lezi ukwakha umuzi ukuvusa umuzi akha abantwana umuzi wena ngama-noodles la owenzayo ama-noodles uyabona uzongidelela phambi kwabantu manje ama-noodles vele ngoba mina akazi uzunginelisa the only thing oyenza ukuthi uma ubuya emsebenzini wenze lama-noodles wakho owenzayo bese uyalala emva lapho ulala uzwi awuvuki ngisho ebusuku phakathi no-12 uyayibona ungayithini-ke bafo wena-ke njengomfowethu ubizwa ngama-noodles phambi kwabantu akukona ukungehlisa isithunzi bafo leyo nto okay no ngicabanga ukuthi asisehliseni umoya siswami ngiyacela nawe ungambizi ngento kanjalo ayikho into engizoyehlisa umoya uyangidelela phela lo muntu okay mina engifuna ukuthi siye kuyona umama useshilo inkinga yakhe kanti nawe utheme isho wakhumbula ukuthi lento leyo wakhuluma ngaphambili so ngizwa la iphuzo uthi akabona athenga isimako sakhe ukuthi wenze njani ukuthini ngalokho webafu njoba ngingayichaza lento mina ngiyinsizwa semakhaya yabona ekhaya yimina umuntu oshisa impepho uyayizwa le nto ngishisa impepho nginjalo bafu angikwazi ukuthatha lobuso bami obuhlonishwa nakangaka uyacabanga uma ngishisa impepho ngikhuluma ngalomlomo wami lapha angishuthi angezikhanye phela lezi zinto lezi lapha emsamo shuthi ngiyobe ngifathuza nje yabona ngeke bafu lo wami umlomo okhuluma izinto ezibalekile ngiphinde ngigobe ngehle mina ngiyokhotha lapha manje nje bafu ngeke ngimkhothe nje bafu futhi akulungile bafo singakwenza okunye sibona kodwa lo kukhothwa ima yena ke khotha wena ku microphone yakho ungikhotha ukhothana wazini ufundisa ubale into zokukhotha asiqale lapho nje bafo ukhotha nje uyithatha phi yonke lento yokukhotha angisiye kumama ubaba uyabuza la uyithatha phi into zokukhotha angithi mama ngabe usuke uyitshitshi ingqondo yakhe isuke isengqondweni yokuba yitshitshi the time usuba umfazi
ingqondo yakhe iba sekuthenini sengumfazi. So ngesikhathi sengiwumfazi kunabafazi abanye engikhuluma nabo siyakhuluma as nawe ukhuluma namadoda amanye ngithi uhlala receive ama calls wena uthi ukhuluma namadoda bayakudodisa. Angithi kusho wena ukuthi abomkhulu yabafonela ukhulume nawo ukuthi bayakudodisa nabo. Shuthi nami nginabafazi ke ngikhuluma nabo nabantu abadala which is abazali kumina bangikwazi ukuthi bengifundise ezinye izinto. Mina ngesikhathi ngihamba ekhaya ngiyogana kwathi indoda iyaphakelwa iphakelwa kabili. Iphakelwa ngezansi iphinde iphakelwa ukudla kwespoon. So angazi ukuthi mangabe ke sengicishwa wena uthi angiphake ini. Lungile mama phela uyaphaka kanti wemama mesuke senza lapho wena usucanga kusuke kwenziwa suke kudlalwa lapho. Lokwenza sikwenzayo mina nawe kuyakunelisa wena. Uyanela. Mina mengifaki bekwenzekile nje. Ngiba right kabi mina. Ngicela ukubuza ukuthi uyafisa ukuthi kube khona esikulungisayo nawe noma ufisa. Kule nkinga esinawo njengamanje sikhuluma ukhona ofisa ukuyikhomitha kukona noma ofisa ukukhomitha lutho. Umuthi ukukhomitha lento esho ushona ukukhothwa. Ngikhuluma ngokuthi senze izinto ezenziwa abanye abantu bonke abakwenzayo ekamerweni like ukuthi bekhothane bekhothana amabele begcine benzana beba on njengabanye abantu abenza nayo. Hayi obafu. Isifiso sokuthi ugcina ukwenzile lokho noma mhlambe vele into ongenandaba nayo because awunandaba nokuthi mina ngiyaba happy noma ngibe happy because mangathiwa ngikhuluma iqiniso ukuthi ngagcina nini ukuthi kuthiwa ngiyachama. It's been a while akazi uzukwenza mhlambe 2 years uphelile ukuhlula lokho. Wenkunzi yami. Yabona lolo daba lolubucayi kakhulu. Cabanga ukuthi uyaluzwa nawe. Mfowethu angazi ukuthi into engizoyithini le umuzi wami uchitheka ngalendlela. Kodwa ubafuma engase kuthiwa lento siyayihlaziya nje sesiyikhulumela nje njengabantu asebekhulile. Bafu kuthiwa kungenwe ecathulweni zami njengamanje. Mina bafu ngumnumzane asiqale lapho nje. Ngumnumzane nginjalo ngiyahlonishwa. Yayibo lonto. Ngiwumholi mina emakhaya la ngiphuma khona. Manje mina kulungile umama ngiyakuzwa lokho akushoyo umama bafu. Singabona ke mhlambe ngoba phela abafuna ukwenziwa lezi zinto ezenziwa manje lemkhuba le ungazi ukuthi lemkhuba bayithatha phi le yenziwa manje nje ayibo lezi zinto ezenziwa manje bafo mhlambe lami lokugoqa ngingasho ukuthi umama kulungile ngiyakuzwa lokho akushoyo yabona kodwa la into mina engikhathazeke ngayo njengendoda nengibothi ngempela angiboni ngokwenza lokho nje futhi ungcono sebengamane bangizonda angisonde nawo mama uyoza xole kodwa uloko okukhotha bafo mina angiboni ngiyokhotha bafo. Okay ake ngibuze lo mbuzo lo if umama njobe sekubikelile ekhaya wazokubikela la emakhamereni if ngelinye ilanga ungambamba ese cheater enza lento ethi cheating esenendoda yakhe nje enye encane ngeke akakwenze lokho kodwa aqhubeka no singiyasho ngeke akwenze vele singisho if ngathi uyakwenza ekwenzisa ukuthi le ndoda le enye yamkhotha ke yona ungaphatheka kanjani wena ngasho ukuthi kuyoba kasaphilile la ekhanda lakhe futhi la ngiyobona khona ukuthi ukusangana lokho futhi ngempela ukusangana angazi ukuthi ngiyophatheka kanje futhi we mama ungakwenza kodwa lokho kushiwo ubafa ke inkinga yakho yini selfish uyicabangela wedwa because I understand ukuthi umdala kunami ngimncane kunawe right ngiyakunderstand lokho ngiyakuzwa so manje musukuthatha inkinga yakho yenze yami ukuthi wena kade kwaso experience izinto empilweni ngifundiseke nami mina ngaze ngikhothe kanti mina ngicela ukukwazisa banika amanomzane la ngaphandle abamanomzane mina ngikhuluma ngokuthi umphathi weinduna indoda kamnganami uhusband kamnganami but uyakwenza konke kuye but wena unquma ukwazi ukungitshela ukuthi wena ngoba nakho wena ukhuliswe gogo nomkhulu bakudodisa awukwazi ukwenza lokho umuzi womkhulu nogogo lo wenze siwenzelana umuzi wami nawe nezingane zethu manje nisho ukuthi unquma libakhotha hayi ukonqumalo unawo abahola bakhotha onqumalo bahleze bengathi bayangidodisa kanti unqumalo iphokophokwana lungile bafayi lento ukuthi into engazi ukuthi ngizoyithini okay asenze manje ngoba usuyazi umama ukhala ngani nomama uyazi ukuthi wena uyanqaba lento le ukukhotha futhi ngikwenze lokho inkinga isekuthenini ngeke uzuwenze ngoba manje iyamvalela amathuba nethemba ukuthi mhlambe if ningayiphendela ixoxe le ndaba sinikeze isikhathi ingaba nayo solution inkinga bafo yazi ukuthi uthini yabo nje manje ngoba ukhuluma naye uthi hayi
sobona ngoba phela umama iyona nto ayifisayo leyo and lezi zinto ezenziwa manje sebeyafuna ukuzenza. Yayizwa into sithini. Ngiya-understand ukuthi umyeni wami emdala kunami, ngimncane kunaye. So akangangivaleli-ke ngaphandle nama kangenze ngizizwe lezi zinto ayezwile. Angithi ngimfice nabantwana vele. Okusho ukuthi kade kukhona izinto azenzayo vele phambilini. Ngifika vele unabantwana. So abami balandela lezi ngane eziwu2 anazo vele. So angangivaleli ngaphandle nginikeza yonke into ezimfazi wakho. Balozomnikeza ifunganikeza unkosikazi wakho. Uzofuna ukuvalelwa ngaphandle ngokukhothwa nje usungazi ukuthi ngikuvalela ngaphandle wena yini wayezwa kuthiwa kunani lapha ekukhothweni ngoba phela ngifuna uku-experience khona ukuthi ngizwe ukuthi nginani. Hayi bafo hayi shuthi uyabona wenze njani okay ukuthi wena ukusho ukuthi umyeni wami akanandaba nokuthi ngikutholaphi kanjani noma ngachitha akanankinga nalokho uzobe right. Hayi bafo because into angafuni yena ukuyenza into angafisa ukuthi silungise leyo angafisa ukuthi sikhulume sidlule kuyona sibe right because yonke into ekhaya right inkinga yethu le engize ngazoyibika la kuphela because nayo sengiyikhuluma isikhathi eside ubaba akafuna ungizwe ukuthi ngithini. So ubaba kusho ukuthi akanandaba nakho konke lokho engikuzamayo ukukhombisa ukuthi nginendaba nomndeni wethu nginendaba nokuthi siugcina right. Kusho ukuthi yena nje ufisa ukuthi ngenze noma kanjani kusho ukuthi noma ngaphuma namhlanje masekhaya nje uhambe emsebenzini nami ngiphume ngiyoyithithela baba unankinga. Ngenzela ukuthi ngikuvezele ukuthi lento engisho is not about mhlawumbe ukuthi nginesikhathi sokudlala mhlawumbe ngifuna ukuthi sineliseke sobabili kunganeliseke umuntu oyedwa because mangithi ngibela back ubaba uyena okwazi ukuthi achame mina cha. Baba uyoqeda manje shama noDliza akhe aqede mina cha. Ngisho noDliza ayithandi lonto. Izwa empasho utheni yasangana sho lento okusangana igcwele umhlaba wonke. Wena wangitshela ukuthi wena uzoyemenza clinic. Baba wena wangitshela ukuthi usakhuluma mina ke indoda ke makulungile uyazi wena ungilethela webafu sho ukuthi ukusangana lokho sebeyasangana impela laba ukuhlanya nje umfazi wami angazi ungenele ukuphi ukusangana bafu ngazi lento singayigoqa kanjani kodwa awami ugcina ngangikhothe wena uyayizwa lonto ngifuna ukwazi lokho namhlanje uyazi ngihlele ngisho lento bafo ngeke ngimkhothe uyayizwa lonto ukuthi ubaba akanayo luthula ngisakhuluma mfazi bafo ngilungile lento anganoma siyaphela nisesiqedile kodwa awami okuphetha lungile uyabo wenze njani kodwa make waphumela ngaphandle uqhubeke nalo ngaphandle bafo angisazi ngithini lo mfazi angeke ngize angikhothani mina finish kushuthi ubaba akanankinga noma engathola izinto ezizobe ithinta mina nabanye abantu ngaphandle mase ifika kuyena ziyofika zibe into right because uzobe nikeziwe ithuba lokuthi asikulungise lokho njengoba ngizela ingoba ngiyafuna ukuthi sidlule kulesi simo esikusona sithole isixazululo nobafu bese ngithulile yabona mase ngithe finish nasendlini yazi lo ngithe finish ngeke ngikukhothe usungakhulu ukubhudu bafo okay ngicabanga bhuti usuyabona isimo engidlula kusona okay asenze manje uze sibe fair kuwe wonke umuntu kuwena sisi na kuwena bhuti ngicela ukuthi ivideo lesivale for now kungaze kube khona okonakala ngoba ngiyabona ubhuti usedine uyafa noma nawe futhi uzama ukwabeka amaphuzu akho ugcina ngasawezwa ake sivale for now sizophinde sihlale phansi mhlawumbe behind the scenes nabantu abarelevant zama ukuyikhuluma ukuthi sizoyimisa kanjani into efana nale ngoba kahle kahle manje asikwazi ukuthola isolution mhlawumbe ubhuti if singathola ithuba kahle relaxile mhlawumbe sinaye abantu besilisa mhlawumbe ungekusekho wena mhlawumbe sekukhona mhlawumbe ongasingaphuma nayo isolution angisho ukuthi sifuna ukuphoqa wenza into ongayifuni siyahlonipha impepho siyahlonipha futhi amalungelo akho siyahlonipha nezifiso zakho anomama futhi siyahlonipha izifiso zakhe kodwa sifuna ukuthi kube umndeni wenu ungafi bafo ngicela ukungena emadeveni usakhuluma bafo noma ningahlala nami sesiseceleni bafo engikushoyo mina ngisazokusho noma sesihleli ndawonye kodwa ke ngiyakuhlonipha ukuthi mhlawumbe ucabanga ukuthi mhlawumbe khona umqondo sazoshintshwa bafo mina ngeke ngikhothe ngima lapho okunye kulungile sesingabona kodwa leyo khotha ngiyangikhothi nje ya no siswami soyivala ivideo for now kahle ivideo ibanga impumelelo ngalendlela besifisa ngayo ukuthi sizoba nesolution because I don't think iagreement le if esakhothi nawe ufuna ukukhotha noma ufuna ukukhothwa futhi akukho uvumelene nomunye manje so ivideo ethi phela namhlanje
nami kahle ngisakwazi ukuqhubeka. Angifuni kube khona olwile njengamanje yakhumbula ukuthi akusekho nje namaphoda kade asigadile kodwa kuba ngiyamthemba ngeke azabe umuntu kanjalo. Ake ngivale ngithi nje see next time, stay blessed.